Siyaphinda futhi ukubingelela abalaleli bazalwane nonke emakhaya egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kule channel siyamvuma ukuthi uJesu inkosi, uyabusa usebephakade. Konke esikwenzayo ngenxa yomusa wakhe sisindisiwe, sizelwe kabusha. Singabe umbuso kaNkulunkulu, siwumbuso kaNkulunkulu. Umfundi Sambulo chapter 5 verse 10 usenzele saba umbuso. Akalisho iBhayibheli ukuthi usenzele saba ngabo umbuso, uthi saba umbuso kanye nabapristi kuNkulunkulu, senziwe inkosi uJesu. Ingakho-ke bazalwane, i-understanding esinayo ukuthi we are a kingdom. Ingakho siyibiza le channel nge-theocracy. Sishumayela umbuso kaNkulunkulu, ethe inkosi uJesu leli vangeli umbuso liyoshumayela emhlabeni wonke kubofakazi ezweni zonke. So-ke inkosi isenzele umusa wakhe, ngoba isiprofeto sika-Isaiah chapter 5 uqala ukufunda verse 20 ugcina ku-22 sithi ubuhle kuthiwa kuphi, ukubaba kuthiwa busweet. Siyabona lokho kuyafezeka ensukwini zokugcina. So-ke uNkulunkulu usilelela ngomsa wakhe ukuthi ku-expose izinto kuthiwa zinhle kanti azizinhle, ziyiplan, ziyicebo, ziyi-strategy kaSathane ukubamba abantu abantshontshe kanti ufuna ukubabulala. So-ke sishumayela uJesu ophilayo wavuka. Siyasindiswa ngomsa kaNkulunkulu, sithethelelwe isono, sisindiswa ngomusa, silungisiswa ngokukholwa, nothi ukuthi kube khona imisebenzi esiyenzayo, nothi ukuthi sigcine umthetho othile, kodwa nje ngomusa nangokukholwa siyalungisiswa, sisindiswa egameni likaJesu ngokuvuma nangokukholwa ngenhliziyo. So-ke ilona vangeli esiliphakamisayo lelo, kushunyelwa ivangeli kuzo zonke izizwe, zonke ilimi, yonke imindeni, bonke abantu. Uma ufundayo Isaiah 5 verse 9. So-ke kodwa-ke sikwi-process ukuthi-ke uSathane ungenile ngesinyelelo ebandleni, wafaka izinto zakhe aziveze zizinhle kanti zimbi, zindlela zokuphupha. Manje uNkulunkulu ukuthi-ke asithi sishumayele ivangeli lombuso ngelekeqe lodwa, ivangeli likaJesu Kristu wafa wavuka, kodwa sibe sidalula futhi ngokwama-Ephesians chapter 5 verse 11, sibe sidalula yonke imisebenzi yobumnyama, wonke amaqhinga namacebo kaSathane. So-ke siyabonga-ke ngomusa kaNkulunkulu-ke namhlanje futhi sivakashele udadewethu or sihanjelwe udadewethu unesifiso sokuthi-ke aqhubeke nobufakazi bakhe. Ukhona u-part 1, ukhona u-part 2, njengamanje seku-part 3. Kukhona afisa ukuveza futhi ukuxwayisa ibandla. Izinto uma yikhulumeka zinga-understandeki kubantu abathile ngenxa yokuthi abalitholanga ithuba lokufundisiswa kakhulu ukuthi kuyokwenzelana ensukwini zokugcina, nanokuthi bangambulelwe ukuthi lokho kuyokwenzeka ensukwini zokugcina kuyokwenzeka kanjani. Khona ufazi udadewethu eza nabo, siyocela ukuthi abingelele, asho igama nesibongo, azisho nje ukuthi ubani egameni likaJesu. Amen. Amen. Siyabonga baba uSibiya nge-intro enhle kakhulu. Siyamvuma impela uJesu Kristu inkosi, uyinkosi yami, ngamthatha as umsindisi wami, as umntwana osindisiwe. Igama lami nginguSisikhanya Sibongo Umaweni, ngisuka endaweni yase-East London ngokuzalwa, kodwa ukukhulela kwami ngikhulela eMaritzburg. So njengoba ngiyilana ekhaya labafundi, ngisazobabona nje kwaSibiya, sihlaleni sonke sidinga izwi lenkosi, sibe nokudifayana ngolwazi ne-wisdom esiphiwe uNkulunkulu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu-ke dadewethu. Sicela ukuzwa ukuthi yiphi ingxenye namhlanje ufisa ukuthi-ke uxwayise ngayo ibandla likaKristu ngensuku zokugcina. Amen. Right. Bazalwane, ngifuna uqale ngithi yonke into esiyishoyo kule channel nezinto enizilalelayo noma ikuphi, anozibuyisela enkosini, nikhuleka ngazo. You don't have to believe into esiyikhulumayo thina, niyosethela nje, nimcela uNkulunkulu anikhombise okuyiqiniso, nisitheste nje njengoba lisho izwi lithi nibahlole omoya. So nje bekuyukuthi nje nginichazele, ngiqale nje ngalokho ukuze umuntu athe engilalela angathi siyamphoqa ukuthi akhona into ethile akahambe naye ayozikhulekela umzalwane nomzalwane. Amen. Kunjalo bazalwane. Akuphoqwe muntu, kodwa siletha ulwazi. Ngoba manje ulwazi uselukhona, bekusengazathi wonke umuntu kufanele aphile kanjalo, and kunamanga athi ulwazi oluvela kuNkulunkulu kanti cha livele kuNkulunkulu. System yaleli lizwe liyasho negama lithi system of this world, worldly system, secular system. So indlela yokuphila yezwe, izwe abantu abangakholwa inkosi uJesu, abangakholwa uNkulunkulu
ukuphila abangenayo imithetho kaNkulunkulu, so baphila ngendlela abathanda ngayo. Ngaleso sikhathi-ke, in that moment umuntu ephila ngendlela athanda ngayo, uSathane uyangenelela afake kwakhe. So manje kuzosizwa abantu ngezinto uSathane ayifakile, pretending ukuthi zivela kuNkulunkulu and aziveli kuNkulunkulu. Siyabonga-ke sesiqhubeka-ke. Okay. Ngizoxwayisa abazalwane ngalokho okuzayo senikuzwile okuwuphawu lesitha. Lolu phawu ekuthiwa eBhayibhelini uma usulithathile wamukelile le mark engafuna ukisho, nani niyayazi bazalwane le imarki yesitha le ekuthiwa 666 ngamanye amazwi. Imark yesilo. Yesilo, yebo. Uphawu lwesilo. Uphawu lwesilo. Psalm 13. Amen baba, yebo kunjalo. Ngikhuluma ngalokho-ke namhlanje ukuzonixwayisa abazalwane ukuthi uNkulunkulu wangenzela umusa ngokungambulela through lokhu njalo umntwana wakhe obased eJamaica, nje nalokuthi nizwe futhi i-revelation ayengisherele yona ifakaza lokho okubhaliwe ezwini mayelana nalolu phawu. Lolu phawu-ke bazalwane i-media nje over the years sekuvele nje kakhulu ukuthi yinto ezoba yi-cheap, ezofakwa esandleni, into omele ukuthi uyovulwa inyama yakho, kuplantwe i-chip phakathi esandleni, noma kufakwe i-tattoo eno-6 abathathu, noma mhlawumbe kube ne-tattoo ifakwe esandleni, kodwa into ezoba physical basically. Kuphume nje lokho, kwaduma lokho kwi-media kakhulu kule minyaka, kuze kufike kwi-stage sokuthi abantu abaningi bakholelwa ukuthi lolu phawu uma seliphumile noma selukhona sizobona sesibizwa kuthiwa sizofakwa izinto physically noma sizodwetshwa ukuthi 666, yabona nje. So ku-create ukuba ne-misunderstanding ne-confusion eningi ngokuthi kahle hle iyini lento yophawu lwesilo. So-ke mina ngizoshare lokhu kokuthi i-summary yokuthi lolu phawu luyini, yinto ezoshintsha i-DNA yakho. That's the summary of that. Is that a mark of the B word, a mark of the B word, 666, is anything that is going to change i-DNA yakho. Ngizocela-ke nawe lokhu ngilekelela-ke baba uSibiya ngesiZulu masichaza ukuthi o-DNA nani sinzela nalabalaleli abangasikhuluma isingisi or abangasa-understandi kahle. Uphawu lwesilo. Yes. So into uNkulunkulu asambulele yona ngokwezwi nangaye ubaba-ke engambulela-ke mina esengichazela ukuthi ngi-understand ukuthi kuyini, eyokuthi uNkulunkulu esidale siyabantu naturally uwumuntu udalwe nama-components e-DNA yakho asuka kumama nobaba. So lokho uma ku-edwe konke, ku-edwa up to, I think it's something like, angazi noma ku-right ngichazele lokhu kwey'nombolo. Yeah, siyabonga sisi. Mhlawumbe ngifuna ukucacisa lento yama-component noma i-DNA. Ukubone ukuzwe ngenizobalaleli kuthiwa ingane ifana uma inobaba wayo iyefana naye, uma inoma wayo iyefana naye. So bese sithi isintu noma inkulumo ithi ufana nabo bobabili bathathe bobabili. So lokho kudalwe uNkulunkulu lokho, yabona, okwemvelo. Amen. So-ke uma besebenzisa-ke scientifically ngokwe-science babiza ngo-DNA nama-component nani. And ikubona ngokolwazi lwabo lwalelizwe kunenombolo abayibizayo. Then angazisho kusisi lezo nombolo, kodwa siyayihlola ukuthi ngokweBhayibheli kuthiwani. Scientifically bathini, then thina-ke scripturally, spiritually, biblically kuthiwani. Then ungazisho lezo nombolo dadewethu. Okay. So-ke ngokwesayensi umama uqhamuka ngizozama ukuchaza ngesingisi-ke nama-cells awu-72,000 a-unique asuka kuye azoba yingxenye yobuwena. Nobaba naye uqhamuka nowakho 72,000 mawuzalwa. Mawudaliwe uNkulunkulu wasidala kanjalo ukuthi ama-DNA strands ethu anama-cell components or genome components angango-144,000, where both umama nobaba it's 72,000 and 72,000 put together, 144,000 lo owenza ukuthi ube ngumuntu. Emkhathini uNkulunkulu mayebuka ubona umuntu ngoba ubona into ayi-creator from umama nobaba. Okay sis. Yeah. Scientifically asinayo proof. Yeah.
basho njalo Basho njalo. ososayensi. Yebo. Kodwa-ke ngokukaNkulunkulu natural, ilokho engikusho ukuthi uma kuhlangana ubaba kuhlangana umama, uphuma umntwana, lukhona ufuzo lukamama kumntwana, lukhona ufuzo lukababa kumntwana, bese kuphelela kuba umuntu odalwe ubani? uNkulunkulu ophilayo. Yebo. Qhubeka besisi. Kulokhu uthi udalwe uNkulunkulu usewumuntu uyakhwalifaya ukusindiseka noma ungona kangakanani, ngoba siyazi ukuthi uJesu ngesikhathi ezosifela wayifela umuntu, wayengafelanga isilwane noma afela idimoni, wafela umuntu. So for as long as ungabikho lutho elifakwe kuwe elizoshintsha ubuwena ngokwendalo kaNkulunkulu, usakhwalifaya ukuthi usindiseke. Lithi iBhayibheli bazalwane, uGenesis, masenze abantu ngomfanekiso wethu. Amen. Basifuze, bafana nathi, bawumfanekiso wethu, bayasifuza. So iBhayibheli isho kanjalo. So-ke uNkulunkulu uJesu uzele ukuzofela labo bantu-ke abanemvelo nofuzo lukaNkulunkulu ophilayo. Bayasindiseka-ke la bantu, bangasindiswa irrespective ukuthi isiphi isono abasenzile. Then isono ngokweBhayibheli esingathethelelwa esivelayo, ilapho umuntu ehlambalaza khona umoya engcwele, ethuka umoya engcwele. Ukuhlambalaza nokuthuka umoya engcwele ukuthi uJesu njengoba esenyukile ezulwini washiya umoya engcwele. So-ke makabe umoya engcwele embula into eyithatha kuJesu, uJesu eyithatha kubaba uNkulunkulu ezulwini, umoya engcwele ezoyambula, abantu bahlekise ngalokho, bangakuthathi notice lokho. uNkulunkulu useqedile, akusekho okunye akubekile okuzosiza abantu. Ingakho inkosi uJesu yathi-ke ohlambalaza umoya engcwele akanawuthethelelo naphakade. Wangomdelela uJesu, but as long kusazofika umoya engcwele usangathethelelo. But njengamanje kusebenza isikhathi sikamoya engcwele. So uma uhlambalaza umoya engcwele, icebo likaNkulunkulu seliphelele, akusekho okungalena okuzokusiza. So whatever umoya engcwele ayambulayo, wena uyithatha inothisi, then-ke yazi ukuthi okulandelayo uma uqhubeka nento umoya engcwele athi axwayisa kuyona, ungaxwayi. Into elandelayo uphi uJesu. But-ke sizosho ukuthi-ke umusa kaNkulunkulu usekhona ukuthi sisindiswe. Qhubeka-ke dadewethu-ke. Amen. Siyabonga baba uSibizo sicacisele. So-ke kule khathi zokugcina kulolu phawu esikhuluma ngalo, uSathane unecebo lokuthi azosifaka nama-components akhe e-DNA, azoshintsha i-DNA yomuntu ukuze umuntu ayeke ukuba ngumuntu. Ngoba Usho ukuthi uzoshintsha ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu kumuntu, ngoba umuntu uNkulunkuluwana, ufuze uNkulunkulu, uNkulunkulu omncane. So uSathane uzoshintsha lento ngale component noma ngalolu fuzo lwakhe, noma ngalesi simila sakhe, i-character yakhe azoyifaka kumuntu, okay, emzimbeni womuntu, okay. So-ke ilona-ke phawu-ke lolo. So uphawu akusiyo i-chip, akusiyo into ezofaka i-tattoo esandleni sakho noma ifake i-tattoo esiphongweni sakho. Yinto ezoshintsha ubuphakathi bakho, ufuzo lwakho, ungabusafuza uNkulunkulu ngendlela akudala ngayo. Ungabusafuza umama nobaba, kube umama ubaba ne-DNA yenyoka or i-DNA yesilwane nje, whatever lento azoyifaka emzimbeni womuntu ukuthi mayesebukwa uNkulunkulu mayesembona akasabona umuntu anymore, ubona into eyi-part isilwane, part umuntu. Ngamanye amazwi khona lento okuthiwa amazombi, half animal half human. Now useshintshiwe lo muntu manje, yabona, usenama-characters awu-2, i-character yobuNkulunkulu ne-character yobusathane yobulwane kuyena. Siyazi wakuhlisha nawe into okuthiwa amazombisi, into eqhamuka kanjani. So uSathane-ke imotive yakhe ukuthi azoshintsha abantu ngabenze lokho-ke. Ofisho mase kuyilonto-ke akasakwazi umuntu usindiseke. Qhubeka lesisi. Yebo. So-ke ilokho kufanele siqapheleke kulezi ikhathi zokugcina ukuthi omunye athi okay, mawuthi sisi asikwazi uphawu lwesilo akusinto ebhalwe yi-tattoo esandleni esika-right nasebunzini. Pho why iBhayibheli lisho kanjalo? Bayakwazi kule system ezayo nge-technology yabo ukuthi bakubone ukuthi ufakiwe yini lento egazini lakho, i-DNA yakho ishintshiwe yini, ngokuthi uzoglowa phansi kwelokhu njani. Ikhona indlela abakubona ngayo ngamakhamera abo esimanje manje, abazokwazi ukumbona umuntu oyifakile, oz-alterishe i-DNA wafakwa lento le uSathane through i-health, mostly through i-health department ne-health system yakhe. Banifake yona, whether it's bayifaka la engalweni ngezinto zakhona, noma bathole enye indlela e-creative yokuthi bakufake yona. For example,
ubaba lwesimazi lo waye create uMicrosoft, angifuni ukusho ngegama lo isibongo sakhe amasango uGates. Yena-ke wayeke wachaza ukuthi bafuna ukuphuma ne-technology yokuthi ungabusajovwa izinto ey'ngalweni zomuntu osabayo, yenzele abantu abasaba umjovo. Kube lula ukuthi uma kuwukuthi ufuna ukuthatha imigomo or whatever muthi odinga ukuzojova, wena uyawusaba umjovo, bazophuma nento engathi i-patch. So khona abazalwane abangibukele njengamanje abayazi lento engiyishoyo, into ayenze public akuyo into efihliwe. Athe yena uzophuma nento engathi i-patch, othi uma uyibhekile ubona into engathi i-plaster, kodwa ngaphansi inamanaliti amancane. Kanti njengoba uyifaka nje, uyifaka njenge-plaster, iyakujova, ikufaka izinto la ngaphakathi. So lezo zinto-ke bazalwane izona ezizokufaka uphawu lwesilo, uphawu lukaSathane. Ngani izongena lento egazini lakho, ishintshe lento uNkulunkulu ayidalile ye-DNA esuka kumama nobaba, isi-create manje ukuthi ube umama, ubaba nesilwane or whatever leyo nto abayobe beyifaka emzimbeni wakho. Uma usuyifakile futhi leyo nto, bayakwazi ukubona ngohlobo lwabo, ngamakhamera abo, nge-technology yabo, ngokuthi uzoglowa khona la ebunzini nasesandleni lesi saka-right. So akuyona into ezovela nje ngaphandle ukuthi hhayi lo une-tattoo, lo akanayo, kanjalo kanjalo. And akusiyinto yokuthi sizobamba i-queue siyothatha ama-chip. Yinto bazalwane ezongena emzimbeni wakho, ezokushintsha ubuwena ngaphakathi, then you immediately are disqualified from ukusindiseka. Ngeke usaphinde usindiseke ngoba awuseyena umuntu lo owadalwa uNkulunkulu. uJesu asifela-ke njengoba siyabantu. Amen. Siyabonga dadewethu. iBhayibheli liprofetha ukuthi lolu phawu luzofakwa esandleni sokudla noma emabunzini. Lokho okungasho ukuthi isport noma indawo emzimbeni womuntu abazothi uma be-inject beyifaka lento ngomjovo, then izoshintsha i-body system, i-bloodline yomuntu, ufuzo lomuntu lushintshe. Lento yabe izosebenza kahle ngoprofetha weBhayibheli uma ingena esandleni sokudla noma ingena kuphi ebunzini. And la bazokwazi ukuthi uma be-check-a nje ukuthi uyingxenye yabo bazoku-identifya khona. So but njengamanje kwi-media kugqama kakhulu, abantu bevezwa bebhaliwe ngenombolo ey'bomvu, abanye eziluhlaza, lapha kuthiwa 6666, angazi into ezobonakala kanjalo. Kanti yinto ezofakwa ngaphakathi emzimbeni wakho, iyoshintsha ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu nesimila sikaNkulunkulu sobuntu, nobuntu bukaNkulunkulu kumuntu. Then bese umuntu abe nesimila sikaSathane, into ezofakwa ngaphakathi igijime negazi lakho lena. So phezu kwalokho okudala uNkulunkulu ekukhipha ngobaba wakho noma wakho, then uSathane uzobe sefaka okwakhe. Then uthola ukuthi-ke uNkulunkulu uma esekubuka akasabuka umuntu wakhe amdalile ephelele, sebe lowo muntu-ke akafelanga uJesu umuntu kanjalo. So ingakho-ke inkosi isivimba-ke ithi asiphume kwi-world system, because lobo buchule, lobo buhlakani ufundelwe ekoleni. Njengoba abantu bebhizi betrainwe njema-universities, then bese beyasebenza njengoba kuyisandla nje bazalwane. Omunye umqondo, isandla siyasebenza, izinto zenziwa ngesandla, ukusebenza kwenziwa ngesandla. So kusho ukuthi uzobe usebenza umsebenzi wesilo noma umsebenzi kaSathane. 2, ukusebenza isandla ukuze senze something sinikezwa ingqondo, ucabanga. Njengoba kuzofakwa la ebunzini nje, kusho ukuthi kuzobe affecta ingqondo, indlela yakho yokucabanga. Uzobe usungasacabanga ngendlela edalwe uNkulunkulu, kodwa uzobe usacabanga ngendlela leyo uSathane asekushintshe ngayo. Lapho-ke usufuze uSathane ngoba usuhamba nomqondo wakhe i-idea yakhe. Then okunye futhi bazalwane ngifuna siqaphele, uSisilane ukhuluma ngendaba ukuthi kunenyoka, ngokusebenza kwenyoka. Angazi noma ukhululekile nokusho la kwi-Theocracy Networking Embassy, mhlawumbe amanye amavidiyo awaboni, siya-expose nje sikhulume yonke into. Kunelogo ephumile kwi-Department of Health, iyaziwa nje, is worldwide. Ilogo noma i-emblem, wonke ama-ambulance ikhona. So ngokwazi kwakho njengoba uthi nje ukusebenza kwenyoka, then-ke awuchaza lokho. Baba siyabonga. Lokho akuchazayo ubaba uSibiya uthi angishere nani bazalwane, ilogo ye-World Health Organization, so WHO, mangase nje niyiguglishe, ikhona nje ku-Google futhi nje iyatholakala kalula. Iyisithombe senyoka
esingathi siyibhanqe around into ebukeka engathi omunye angathi athi staff or it looks like inaliti yawo inaliti lezi zokuthunga and ihleli phezu kwemap yomhlaba jikelele. So the whole time bayazichaza ukuthi uyaziveza uSathane ukuthi iplan yakhe is to inject i-DNA yenyoka yobuyena bobu dragon emhlabeni wonke jikelele. Yes, i-serpent DNA. That is literally uphawu lolwesilo. Yiyo leyo nto leyo ukuthi uzojova ubuyena obunyoka bakhe emzimbeni yethu ukushintsha abantu as many people angakwazi ukubathola umhlaba jikelele ngayo le DNA yakhe ukuze singabisa qualify ukuba abantu. So mawuyibheka leyo lokho iyazichaza iplan yayo, iyazizivezile nje and akakufihli lokho ukuthi thina besingakabi nomqondo woku-understand nokwambulelwa uku-understand ukuthi kanti masibhekele lokho kanti sibuka iplan yophawu ukuthi the whole time nansi into la. Kushuthi mayihlezi phezu kwemap ilokhuzane eyomhlaba leyo map. Eyomhlaba leyo. Kushuthi iplan lakho ukuthi umhlaba wonke awuthathe abantu bonke abenze bafuze yena. Ukuthi asifakele injection afakele umjovo lona then asifake yena ngomjovo kubantu. Right, yini eyakhiwayo lapho. uNkulunkulu obhubhisa umhlaba oqala bazalwane wasu corrupted ngenxa yama fallen angels ingilosi ezawa kanye nayo Satan zaletha ulwazi through education, through wisdom of this world. Then ngokuhlanipha kwalelizwe bafakwa lekuzana abantu bashintshwa, yabona bashintshwa abantu kwangabe kusaba nento uNkulunkulu ayidalile abantu abasinda lapho baba u-18 kuphela. Now Satan leso strategy usesibuyisile futhi. So abantu bayashintshwa nje manje already bazalwane khona abantu ababizwa kuthiwa ama-reptilians, angazi mhlawumbe ubuzwe ngabo. Labo bantu labo yenye ingxenye labo bantu labo half animals half humans, bakhona baphila nabantu sebekhona njengamanje. I-robotic system iyasebenza, yabona nje ubona kunama-robots nje nasethatha over yonke i-creation ye-idea kaLucifer leyo. But manje usefuna ukushintsha-ke lokho okudalwa uNkulunkulu umuntu mina nawe ufuna ukushintsha uSathane. But sibonga umusa kaNkulunkulu osambulele lezi zinto ukuthi masimukela uJesu sifuna uJesu abe inkosi. Igazi likaJesu liyasivikela and liyadestroy yonke, liyawubhidliza, liyawubhubhisa wonke umsebenzi kaSathane usufakwa phakathi thina uma sivuma uJesu abe inkosi. Kodwa-ke manje sayakhohliswa-ke bazalwane, samvuma uJesu kodwa kwathiwa kuhle ukuthi siqhubeke sifunde. Enkathi siqhubeka sifunda siyasebenza, but lezi zinto-ke uSathane ayiprepareyo azoyifaka ngazo asebenzise zona kithi through i-World Health Organization or through i-health system. So uma lezi zinto sizamukela ziba ingxenye yethu, siyajovwa, yabona, siyayijwayela lento yokujova, siyayijwayela lento yokugoma, yabona. Then ekugcineni siyasondela, yabona, ekuthenini sigcine sifike kulento ye-666. Uzothola ukuthi abantu abasaxwayi ngisho ukuthi siyafika because indlela abazoyibeka ngayo emhlabeni ukuthi bazosiza abantu bashintshe izimo zabantu ngenxa yezimo esikhona ey'create-we uSathane ey'limaza abantu, ey'hlukumeza abantu bese thuletha isolution ngenxa yokuthi abantu abaxwayisiwe. So sibonga umoya ongcwele osixwayisayo njengamanje. Inhloso bazalwane yale channel yilokho ukuthi sizoxwayisa, akekho umuntu ophoqiwe, kodwa ithi inkosi uJesu lapha encwadini kaHosea noma uthuba uNkulunkulu encwadini kaHosea abantu bambabhujiswa ukusola ini ulwazi. Lo lwazi uNkulunkulu asinikeza lona sambulela lona njengamanje. So-ke nawe udadewethu uyasho ukuthi-ke khona le nto akazathi inehli noma i-rod, but yona injection azoyisebenzisa efaka umqondo wakho uSathane isiphethe emhlabeni wonke nje behlezi phezu kwemap nje. Kuhle uzoyithola lento, uzoyibona ikhona lapho. Yebo sisi. Hayi-ke, so bazalwane sikubhasobe njengoba siya phambili sicela umoya ongcwele ahlale sivula amehlo, ehlale siphi ispirit sokuhlola ukuthi izinto before singene kuzona lezi zinto uNkulunkulu uyazivuma yini na, ziyintando yakhe yini na. Kodwa lesikhathi esizayo sibhasobe nje ukuthi sikhohliseke ngokuthi uphawu lwesilo kuyichiphu noma into ezobhalwa ngaphandle noma yinto ozothi kumele uyongena esibhedlele or uyongena eklinikhi uyodwetshwa noma uyofaka into physical, into ezobe ijove, into ezongena emzimbeni, into engena emzimbeni ezocorrupt i-DNA yakho, ufuzo lwakho. Amen. Yeah. So-ke sizameni-ke bazalwane silwe nje nokuvumelana ukuthi nokuvumela ukuthi siyofakwa ezintweni ezinjalo ezizosishintsha permanently singasakwazi ukusindiseka. So-ke masinqaba manje ukuphuma kwe-world system bazalwane,
iy'bhedlela, imijovo, amaphilisi, imigomo, education system, professionalism, kusho ukuthi whatever umoya ongcwele eyambulayo njengamanje ezoba ingozi isigcine isihlose noNkulunkulu forever. Uma esiwonisha umoya ongcwele kusho ukuthi siyayirejecta loo nto. So but masiphuma kuwe system so besithi siyabonga umoya ongcwele ngoba uNkosi uJesu ushilo wathi umoya ongcwele ummeli wethu, uyi-advocate, umoya ongcwele uyi-strengthener, umoya ongcwele uyasikhumbuza, uyi-reminder yethu, uyasigayida. Bese futhi-ke uwumprofethi wethu umoya ongcwele, usitshela izinto engakenzeki. So njengamanje uzosixwayisa umoya ongcwele ukuthi this is the plan spiritually in a spiritual realm kwelikamoya, izinto lezi engabanjwa ngokuhlakanipha komuntu ngenyama kodwa zambulwa umoya ongcwele kakhulu ukuthi usathane spiritual uplana ini. So that's why kuthiwa siphume kuwe system, sithembe uJesu Kristu yena yedwa, sithembe igazi lakhe, sithembe izwi likaNkulunkulu. So uma bekuthiwa isystem yalelize yona iphilisa abantu baphumelele kahle, then uthi uJesu singakhathazeki siyodlala siyophathana. Ubaba uyazidinga lezi zinto, sidalwe nguye. Masiphilela emhlabeni kufanele sidle, kufanele siphuze, kufanele singathi. But akwonto kufanele sikhathazele ngoba uNkulunkulu uzolenza icebo ukuthi sithole ukudla sigqoke njengoba sigqokile sibathile bazalwane. But thina sigqoke ngecompetition ukuthi lelizwe ngifuna ukuvela ngiswenkile ngigqoke into ebizayo ene-blend ethile. No bazalwane, i-blend brand Bread. ene-brand ethile, then igama elithile eliphezulu, then asingeni kukonke lokho bazalwane. Sibonga uNkulunkulu ukuthi simethe, then ikhaya lethu lisezulwini. Ikhaya lethu bazalwane ukuphila okuphakade embusweni kaNkulunkulu, sizindlalifa zezulu. So-ke siyambonga umoya ongcwele ukuthi asixwayise ngezinto ezokwenzeka, but siqala manje ukuthatha iy'nqumo, sikujwayele ukuthi siphila ngegazi likaJesu, siphila ngalokho uNkulunkulu asipha khona on daily basis. Mayithi inkosi uJesu inkathazo usuku yanele usuku, ifundiso sikaJesu Kristu leso. Siyabonga kakhulu-ke dadewethu. Amen. Amen. Khona okunye ufuna uku-add? Hayi bengifuna just ukuchazela omunye one-question ethi okay mina ngagonywa ezingane, yonke le mjovo esiyijuvile yonke le minyaka singazi yona kungene uphawu yini kanjalo. So ngifuna ukuthi bazalwane noma ngingazi ukuthi le DNA altering technology ukuthi how far isingene kwimithe engakanani manje, isisemjoveni ekhona njengamanje, noma ngingakwazi lokho kodwa lokho esasikujova siyingane, siyogoma siyingane, nalokho besikujova nje all along bekunga-alterish i-DNA lokho. So bekuseyi-preparation. Bekusayindlela lithi iBhayibheli usathane uze ukuwe untshontshe. Indlela besitshontshwa ngayo ngoba lezi zinto beyibona la yisizi. Kanti izifo ilethwa yisathane. Bese lethe solution. Besisithi ule usizile bese ngikula kanti uguliswa yena. Indlela besitshontshwa ngaso lethi sizomethemba. But abantu bamethemba manje ingakho kunzima ukuphuma kwe-world system. So sekuyamethemba manje usathane. Ilana-ke sizokufaka khona-ke introduce-ke lokhu-ke. Esekuthi abantu sebabambile futhi usebadakisile. Ngane ngoyiwayini lofebe. Iwayini lofebe wazalwane ulwazi olurongi lwakho usathane, isifundiso sakho usathane, umqondo wakho usathane. So abantu sebekuthathile manje ukuthi hayi siphila ngelokhuzana nge-education, siphila ngokusebenza ngaphandle kokufunda ngekube yilutho, sebeyithathile leyo wayini lelo labadaka abantu. Ingakho-ke manje usizoyifaka into yakhe. But umoya ongcwele siyambonga ngoJesu Kristu ukuthi uzosixwayisa-ke njengamanje ukuthi siphume kuwe system. Awuphoqiwe, i-choice yakho, but akekho oyilandulela mayisezwele umyalezo. Khona okunye ufuna ukuvala ngakho sisegameni likaJesu? Hayi sekuyilokho nanokuthi nje niyikhulekele lento esisho bazalwane. Ngiyathemba ukuthi nomoya ongcwele uzonambulela phezu kwalokhu. Nani-ke mhlawumbe kube khona nomunye othi uzoshare naye khona la ekhaya egcizelela kona lokhu, noma mhlawumbe asambulele okunye besingakwazi. Kodwa umoya ongcwele nje makuwukuthi ucela ulwazi lucele, uyafuna nje ukuthi sibe nolwazi lwakhe lwasezulwini, sitheste yonke into esiyizwayo. Amen. Isizathu esenza ukuthi ulwazi singathola umoya ongcwele ukuthi sibhizi ngayo-education system, sibhizi ngama-careers ethu, sibhizi ngamabhizinisi ethu, sibhizi ngani nge-future yethu, sibhizi ngama-interests ethu. So but masidela konke sithola ithuba lokuhlala nomoya ongcwele, asambulele izinto, sifundiswe, salambule bese siyiqonda lezi zinto. Siyabonga kakhulu-ke ndodakazi egameni likaJesu. Mhlawumbe abadinga ukuthi-ke babuze something ndlela thile bangathola kuphi-ke sisi? Bangangithola ku-071 538 5995. Ungangisendela uWhatsApp, voice note, message. Kuba ngcono ngo-WhatsApp not ucingo libuye ngingatholakali khona, kodwa wathi usende uWhatsApp ngizobuyela kuwena.
Ayiphinde futhi okucina 071 071 538 538 5995. 5995. Siyabonga kakhulu. Amen. Bazalwane, siyabonga inhloso ukuthi sibe ngcwele, sihlukaniselwe uNkulunkulu wethu ophilayo. So uJesu uyabuya masinyane. So ke izinto zonke zaleli zwe bazalwane ngokweBhayibheli 2 Peter chapter 3 from verse 1 uzugcina ekugcineni. Lonke into esiyibonayo isabelwe umlilo, izobhushiswa ngomlilo. So ke singayitholi ke bazalwane, sithola i-judgment usisakhulume ngawo sisaqala le video. uNkulunkulu azoyehlisela emhlabeni. Abhaliwe ama-judgment laphana encwadini yesambulo. La kwi-theocracy njalo ngama-Saturdays. Ngicathi sekusela ama-Saturdays awu-2 manje. Ngiyazama lapho ukukhipha ividiyo ekhuluma nje ngama-judgments abhalwe esambulweni azokuhlela emhlabeni. So uNkulunkulu uyasithanda njengoba sisindisiwe, bengafuni ukuthi sibe inhlanganyela nalawo ma-judgments. That's why kufanele siphume phakathi kwabo njengokusho isambulo 18 verse 40. Phumani phakathi kwabo ukuze ningahlanganyeli okwezono zeBhabhiloni ney'nhlupho zakhona. Siyanithanda-ke bazalwane, umthando kaNkulunkulu. Inkosi yami sisibusise egameni likaJesu. Amen.